phezulu phansi kosathane phansi ngisene Nkosini ngifuna ubuso ngisene Nkosini ngisene
Bazalwane eyona phela sisenkonzweni enye indoda. Haleluya. Sisenkonzweni enye indoda la ebekuthanda ukugida. Haleluya. Amen. Ebekuthanda ukugida. Haleluya. Amen. Ngiyacela uphu unkajula. Ngiyacela unkajula ezasongisethela ama microphone la. Asongisethela ama mic angizwa kahle. Angizwa niyayizwa bazalwane? Angizwa kahle kufanele sisenkonzweni yomfundisi. Osemusha. Haleluya. Amen. Hayi senkonzweni yomfundisi osemusha bazalwane. Amen. Ake sithi isandla sethu. Haleluya. Haleluya. Singeli bonke sokena elihleli kaJesu. Singeli bonke ke singeli bonke sokela elihleli kaJesu. Singeli bonke ke singeli bonke sokena singeli bonke. Yes Lord, singeli bonke sokena ika Jesu.
uzoshumayela kuthiwa usadlule eHammersdale. Nangizwa ngithini? Into ezoshumayela udlule eHammersdale. Uyabona mangasane uze lana uthi uzobheka. Ngoba khona abazile ukuzobheka. Bakhona abaze ukuzosaveya. Uyabona njengoba kugidwa nje. Yabona lo ngagidi. Yabona uyohlala uzokungagidi. Awuzobheka nje. Ungasikhathazi ngaye. Ngoba sisogida la. Ngoba kuzoshungayelwa la. Uyabona manje? Aymo! Ay. Shoo! Ay. Wasabo! Shoo! Ngifuna ubona amathwasa kaJoshua. Aba mathwasa la ekhaya. Ay. Kodwa yini Sulini? Aymo! Oh God. Bazalwane kuthiwa manje angivele ngidedele ubufakazi. Haleluya. While sisalindile abaphathi bese ke endleleni. Haleluya. Ubaba umkhungo lo, haleluya egameni lika Jesu. Amen.
ngisindisiwe nje bangcwele. Nginonkosikazi oyedwa. Amen. Voma Mzelemu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. uThixo usangilondile bangcwele. Angeke ningiphe nje just a worship song ngeke ngiye la emadodeni egameni lika Jesu. Hallelujah. Angithi kusemnandi bazalwane. Kumnandi kuba lapha. Yabona le ndoda ibengadlanga ngamavesi amaningi. Ibivele ivule elilodwa nje. Idwebe into ongakaze wayibona. One verse ihambe. Hallelujah. Ngiyafisa kube njalo kule nkonzo kamfowethu. Sidwebe. Khona abantu okufanele basindiswe la. Hallelujah. Khona abantu okufanele bashiye into zabo la. Kule nkonzo kamfundisi uMdunjana. Hallelujah. Anike nisiphe nje just a worship song. Jesus. Izilahla biziyo langimonisana langimoniso masengazifumanga masengazifumanga
lika Jesu Kristu waseNazaretha. Jehova onamandla onke. Jehova So phangama simenge inyawo. Sizwe Yesu lenkosi. Haleluya. Sizodumisa nje kafishane. Sithi wena olalelwa isidalwa egameni lika Jesu. Wena olalelwa imvelo ngegama lika Jesu. Wena olalelwa isidalwa. Wena olalelwa no.
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Sishaya isandla esikhulu egameni likaJesu. Oh, hallelujah. Ayishaya isandla kakhulu egameni likaJesu. Jesus, hallelujah. Alibonga igama lenkosi. NgingowakaDlamini Isibongo. Ngiyayizwa le ndoda isengifaka kokhabazela. NgingoDlamini Isibongo. Umntwana kaNkulunkulu esindisiwe. Amen. Amen. Bazali bami, ngizwile ngimla ngaphandle ngimtshwayi. Ngiyabona ukuthi bekusazodanswa lo. Silinda umuntu osasuka eHammersdale. Ngihlela ngaphandle ngiyawucabanga bengivuselela ukuthi kushuthi bekuzoze kube nini ukuthi besasuka ngalesikhathi sengipake ngaphandle. Thole ngiyasho ukuthi hey yabazana bebesazogida. Ngoba ucabanga eHammersdale la ngicabanga ukuthi nawe uyabona ukuthi hayi cha bekusazogidwa. Kulinda umfundisi osuke eHammersdale. Cha bazalwane bami, into edala ukuthi kubambeke into yezikhathi, into yokuthi besehla entabeni namhlanje njengalokhu sonke bekade sihlangene. Amen. It is so unfortunate ukuthi ke sehla nje entabeni kodwa sihlalelwe indaba yokubeka umzimba kamfowethu mfokamdunjana. Bazalwane bami, ngiyathanda ukusho ukuthi le ndoda le ngihlangane nayo ngo-2011. Ngihlangana ngo-2011 le ndoda ngihlangana nayo ePietermaritzburg. Mangihlangana nayo bengihlala usisi uBo bebehlala bobabili. Iyona ndoda yangi-introducer kumfundisi uGigaba. Mayengizwa ngishumayela ukuthi khona uSibari wami la mina ngifisa ukuthi uhlangane naye. Kanti uzothi mehlangana noGigaba athi Gigaba kunendoda engifisa ukuthi uhlangane naye uDlamini. Sihlalele nale ndoda, cabanga ukuthi abazwana abakhonza la ekhaya bayangazi. Ngifike kaningi ngenxa yale ndoda. Umuzi wakaMdunjana ngiwazi ngoThula. Alibonge igama lenkosi. uThula ngihlangane naye mina ewu-MC kakhulu edlala i-keyboard. Yabona mothi adlala i-keyboard noma uthe akaphatha uhlelo ayibewuza ukuthi noma uyayazi lento ayenzayo lo mfowethu. Ngaze ngahalela ukuza ngala isuka ngakhona
ngesimanga sokubona umuntu ogifted ngalendlela. Kanti ngizothi mangifika ngize ngazi uma ngisho ubaba wala ekhaya osaba senkosini ula ekhona uyangazi. Ngike ngame khona la kule pulpit ubaba uMdunjana. Ngenxa yalothula lo esihlangene ngaye namhlanje. So uthe noma eseshadelwa wafonela mina. Wathi mngani nami ngicela kube wena ozosayina. So wayekhona emshadweni uyabona ukuthi nayi lensizwe iyona impela le yayisayina neyayidelelwa kakhulu emshadweni ukuthi ngolokhu wasayina kanti wena kulunganini kanti ke kanti umngane nami uzongithelela nami ngagcina inkosi ngenzela umusa. Amen. So bazane ngalamazwi ngizama ukusho ukuthi angimile by chance. Ngiyayazi le ndoda kakhulu. Ngiyayazi kakhulu bazalwane kahle ngokwami bengingathanda ukuma. Isimo esenza ukuthi ngime la alibonge igama lenkosi. Ngoba into kaMdunjana isakude ukwamukeleka. Ngoba angimbonanga egula. Ngizwe sekuthiwa ugula isikhashana. Wayeseba senkosini. Manje yangilimaza kakhulu indaba yakhe. Kube nje ile weekend le nje sivalayo la khona umuntu atheme ekhonza kwangathi akwenzekanga lutho. But uthe umuntu akambonela mesefone ethi mfowethu imvuselelo ikhona iyangena. Ngiyacela ukuthi usondele. Yabuya ingqondo. Ukuthi kambe umfundisi uMdunjana akasekho phakathi kwethu. Manje njoba ngena ngibona ibhokisi ngithi hayi umngane wami akasekho ngempela. Bathi befaka ku Facebook owabona ngicomment ngathi angiyamukeli mina lento. Ngabhala lokho nje ngaphuma futhi angiphindanga ngakhomenta ndawo kokubhaliweyo ngoba lento ngiyizwe ngoba kuthiwa akasekho. Angizwanga kuthiwa uyagula uMdunjana. Bese imiza ngo Mr Mduksi ke ngoba indlela ade introduce ngayo mephatha uhlelo. Athi tshela umakhelwane wakho ukuthi uMr Mduksi usekakho. Athi awushaya high five, ushaya high five lo ngapha utshela umakhelwane ukuthi uMr Mduksi usekakho. Bese ashaya ichorus amese yajiva ke. Bese yahlangana imvuselelo. Amen. Kanti uNkulunkulu akusiko kodwa lokho ampheko. Inkosi yavula umnyango wabonakala eyohlola imibhalo. Kanti inkosi imvulela umnyango ukuthi awuzogcina nje ngokubahlanganisa ngengoma nangokuqondisa uhlelo. Kodwa wena ngikubizela ukubuza ubaluse laba bayizimvu zami. So like angiqala ukuma kusakhona ikhehla. Ngaze ngabuya ngazoma ephasikeni sekumlendoda njengomholi. Alibonge igama lenkosi. Ithe mase Richards Bay yangifonela. Ithe mngane nami la ngikhona ke. Hey kusondwa ngesilungu. Ngothanda ukuthi ngimtshelile noSibari ukuthi ke ngilungise intshumayelo madoda kodwa nginazi ukuthi ke la esiphusha ngesilungu ke la. Wangichazela lonke uhambo ukuthi kwenzeke kanjani uPastor Larry wenze kanjani ukuba mbeke endaweni yase Richards Bay. Kanti umfowethu la sibonga khona inkosi ngokuvula umnyango. Kanti inkosi ithi mfana usuqedile ibanga. Usungasondela kimi well done. Le ndoda ivele yangena efieldini yavela sebenza ngamandla. Esebenza ngamandla. Kwangathi yezwe ukuthi isikhathi sayo asiza ukuba side yelusa umhlambi kaNkulunkulu. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngempilo kaMduksi. Siyambonga kakhulu ngempilo yale ndoda. Kuningi ongashiwo ngomfowethu uThula. Kepha nje esingakusho ukuthi umndeni wakalawo mama uMdunjana gogo uMdunjana kodwa manje mangithi mama uMdunjana ngisho mama unkosikazi kaThula bese ngithi gogo ngisho uma wakho umzalwane ukuthi ngiyacela niqine bafowethu ngiyacela ukuthi niqine uNkulunkulu athi anganiqinisa ayilula lento enibhekene nayo
because manje emndenini wakhe sekuzoba ne-shift noshintsho akade bengalicalculate-anga. Yabona ukumuva nomndeni uya kwenye indawo relocate. Then in few months time bese kuthathwe wena oyisizathu sokuba babe kuleyo ndawo. Kuzokwenzeka ushintsho olukhulu manje kubo. But siyamkhola uNkulunkulu egcwele umusa nothando ukuthi uzonithwala. uNkulunkulu uzonithwala bafowethu. Njoba ngimla ngiphethe lutho bazalwane bami. Futhi ngeke ngithembise lutho emndenini kamfowethu. Yinye kuphela into engayisho ukuthi uNkulunkulu unawo amandla okunithwala. Ngoba mase kanje uma umngane ungagcina sewusha izinto ezokuhlula ukuthi uyenze. But ke engisikakusho ukuthi nje bafowethu uNkulunkulu uzonithwala. Ngiyacela bazalwane bami sivule iBhayibheli ivesi ejwayelekile uJobe chapter number 14. Ngizokhuluma imizuzwana abazalwane bese ngihlale phansi. uJobe sahluko sika 14. Ngizokhuluma nje imizuzwana bese ngihlala phansi. Baya kusindiswa uya Shombalo. Masisitholile sithi amen. Amen. Ngicela ngifundele uverse number 1 kuphela bese ngisho nje lokho senhlizweni yami ihlale phansi. KukaJobe 14 verse 1. Umuntu ozelwe ngowesifazane imihla yakhe mifushane igcwele ukuyaluza. Uyavela njengembali abune. Ubaleka njengethunzi angemi. Umuntu ozelwe ngowesifazane imihla yakhe mifushane igcwele okuyaluza. Izwi lenkosi leli lebandla lithi amen. Cha bazalwane bami la ngiyaqonda ukuthi leli verse selijwayele futhi ngathi ivesi elivama ukuthi lifundeke mangabe kuhlangene ngalolu hlobo. But ilona esenhlizweni yami ngoba linezinto nje ezimbili ezintathu esingayiqaphela kulona mhlawumbe bese ngisuka kule ndawo. Eyokuqala because uJobe lokhulumayo uphendula inkulumo yokuqala kaSofara. Uthi uJobe uthi umuntu ozelwe owesifazane. Into yokuqala le umuntu ozelwe owesifazane. Abesaveza ukuthi imihla yalowo muntu mifushane. Amen. Mhlambe lezi zinto ezothunje bafethu ngihlale phansi. Mhlambe okunye sikuyeke kodwa nje umuntu ozelwe owesifazane lo akhuluma ngaye. Ukuthi mezelwe nje owesifazane azi ukuthi imihla yakhe mfishane. La bathandekayo yokuqala ngifuna siba ukuthi akekho sala ngaphandle ngoba akekho phila emhlabeni engasalo wesifazane. So nje bethi umuntu ozelwe ngowesifazane kushuthi akekho ophunyukayo kulamagama ashiwo Jobe ngoba akekho ophilayo engazalwanga owesifazane. Alibonge igama lenkosi. So okusho ukuthi njoba sikhuluma sikhona sonke la wonke umuntu la le verse yamfaka ngoba wonke umuntu la kunowesifazane omzalayo. Noma kuthiwa ukhule uma wakho ungamazi ukuthi ubani, but ngiyathanda ukutshela ukuthi awubanga khona ungazalwa owesifazane.
Ngamanye amagama awuyi-escape le ndawo le uJobe akhuluma ngayo ngoba akekho ophilayo engazalwa owesifazane. So-ke wonke umuntu uzalwa ngowesifazane. Wethu uyamazi ukuthi owesifazane wakabani ogama lakhe lingubani noma kazi. Kodwa wonke umuntu uzalwa ngowesifazane. Usethi kuJobe ke makunjalo lowo muntu unemihla emfishane. Lowo muntu unemihla emfishane. Uma nje esalwa ngowesifazane akusho ukuthi ophunyukayo kule vesi ongazalo owesifazane. Manje inkinga simaso ongazalo owesifazane ngoba inkosi yamakhosi uJesu Kristu naye akaphunyuki kule vesi. Ngoba naye wazalo owesifazane. Akusho ukuthi makuthiwa imihla mfishane yalowo muntu nenkosi uqobo lwayo la experience imihla efanayo. Leyo wonke umuntu ozelwe wesifazane imihla mfishane. Manje ke i-challenge kulento ayishoyo ngalomuntu ozelwe wesifazane uthi imihla yakhe mifishane. Manje bafundisi bami akunasilinganiso asibeka ukuthi mifishane uma izoba mngaka. Imani basabani nikhona kodwa akasibeki isilinganiso ukuthi mifishane mehambe emncane. Akasho ukuthi mifishane mehambe ezelwe. Akasho ukuthi mifishane umehambe engakakwazi ukukhuluma. Kodwa uthi nje ozelo wesifazane unemihla emfishane. Lento ke isinika umqondo wokuthi oyibona imide ilowo ngathinteki ngaloyo suke senqunyiwe imihla yakhe. Uyabona mangeke eduze kwalo suke senqunyiwe imihla yakhe kululu kusho ukuthi ungcono ngoba kungcono ngoba uhambe. Yabona ibasenga yabona kuwe kwahamba isalukazi sino 100 mahamba isalukazi sino 100 abazali baya ngalento ukuthi siyo celebrate nje ngoba isalukazi esidala. But kubonakala amadodana esalukazi ekhala kodwa isalukazi sino 100 ekhala abanjwe. Ubona ukuthi abantu babamangela ukuthi sengaze nibanjwe madoda ngomuntu oguge kangaka. Ngoba lo muntu wenzela base bathi wenzela umusa wabona iminyaka abanye abangayiboni. Manje inkinga ayikalwanga imihla ukuthi mfishane mayingakanani kodwa kuya ngokuthi uthinteka kangakanani makufika isikhathi sokuphela kwemihla. Ngoba kude uyakwazi ukuyibona imide oduze kodwa seduze ayibona imifishane. Ngoba labo baba bakhalayo banemisi yabo banamakhosikazi abo kodwa isalukwazi bahlula. Bathi bekumnandi kona lokho ukufica umaye edondolozela namanye amagama engasawakhiphe bekumnandi khona kwalokho. Mabe uzonikhalela isizungu esizosuka ngeliphindi ikhaya lifane uma engasekho. Bathi abanye yabona bazothi hey come on dude una 100 lo muntu. Manje inkinga lo ngasho njalo akathinteki. Kulula ukuyibona imide kanti kulo thintekayo mfishane. Wena ubala uthi 100 yena athi kodwa mawungaze uhambe manje usungaze uhambe manje. Kodwa wonke umuntu okude athi sasabusisi sakubasakabani size sabona iminyaka e100 kodwa baseduze bekhala. Bathi kodwa usungaze udlule manje ngesibanga sokuthi mayezelo wesifazane imihla yakhe emifishane. Mfishane akunasilinganiso. Yabona mhlambe namanje khona ngathi omdalo ngasho uthi bahamba sasithemba ukuthi bona bazosibeka. Bona besafanele bahlale babeke thina. Mhlambe manje inhliziyo yakho uthola isisho njalo.
uthi kwahamba umfana wami sengithembile ukuthi izona ingane zami esezobeka mina kodwa sahamba phambi kwami yabona ngalikathi usho njalo ngiyathanda ukusho ukuthi inkinga kunasilinganise emhleni yonke imihla yomuntu ozelo sifazane ukuthi hayi bafowethu ukuthi bekuyiminyaka emingaki inkinga nje kuthiwa mfishane whether bewu30 mfishane whether u80 mfishane noma u100 mfishane nemakahle u120 okuGenesis mfishane ngoba uzelwe ngowesifazane mfishane hayi ngifuna ukuyibuza wenzani ngale mihla wenzani ngale mihla ngofundisi njobe ingenasilinganiso kusho ukuthi mifishane for wonke umuntu but ukuphila kwabantu khona abaphile ngathi batshela ukuthi bide yabo mifishane yabantu baphila sengathi bayazi ukuthi yabiyophela nini same job umuzwe sayasho sethi liyini ithemba lomuntu ongena uNkulunkulu mhla imihla yakhe inqunyikho okusho ukuthi imihla ngoba ngifishane ifuna usondelane nalowo ongena mihla ngoba uJehova kanayo imihla ngoba akasalo wesifazane kaba wonke oselo wesifazane ngoba yakhe mfishane kumele athemba nqike kuloyo ongenayo imihla ukuze noma fisa sothi yankulu imihla yakhe ngoba uthi unalo ithemba unalo ithemba ngoba unoNkulunkulu ongena mihla unoNkulunkulu ongena mihla ingakho sikhala sibuye nganeno ngoba le ndoda ihambe noNkulunkulu ongena mihla kanti eyayo imihla mfishane yathi mayinqunywa yahamba inethemba ngoba ibihamba noNkulunkulu ongena mihla manje wena uphila sengazuthi wena oyiphathelele mihla ngizokutshela mntwana ebusuku mifishane for everyone uma ungasondelana lowo ongena mihla awunalo ithemba ungaphela ngathi la ulo wena lemihla wenza noma kanjani ngathi yakho kuthiwa ngide cha mfishane for everyone and ngiyakutshela mhlawumbe kube umuntu ubeyazi imihla yakho ukuthi sekufike la ingase kupheleni khona mhlawumbe sidinga ezinye inqumo abengayimisa ngenye indlela esazi ukuthi imihla yakhe manje inkinga yonke into ebekuNkulunkulu phambi kwakhe bekufanele ukuthi ayenze ngoba akekho yazi imihla yakhe ukuthi iyonqunywa nini yabona bazalwane ngathi ngelilanga ngisemgcwabeni kudutshule umfana edutshule esangweni nakubo lapha eMasterlike kuRaf kakhulu mawuzoya khona ungajwayele ungaphelela khona lo mfana uthi methi esangweni isango lakubo dutshulwa indoda edlulayo ithi le ndoda mayibuzwa bengithi uzongibamba inkunzi hawu ikubo la mdulele khona abesanga angashoni sometime athathwa esibhedlela afele esibhedlela now ngiqeda ukuthi umndeni indlela owulimele ngayo kwasukuma umfanyana wakhona kuthiwa akakhulumela abafowabo kanti usindisiwe umfana manje mefika lo mfana athi emndeni wasekhaya lokhu ngibhekisekile wathi njengoba umfowethu ehambe ngalendlela ahambe ngayo cela ukumtshela lokho into ebekhona kuqala usuku lwakhe lokuhamba hayi ukuthi kube khona kuqala indlela ahamba ngayo kodwa into ebekhona kuqala usuku lwakhe lokuhamba then maselifikile lwasondeza umuntu elekude wazodlula esangweni wakhipha isibhamu wadobola ngoba kufike lona usuku okusho ukuthi ngesikhathi sithi sikhala kubhlungu sidabukile kodwa noma kunjalo khona into efanele singayikhohlwa asikwazi ukuzonda into esizathu indlela yokuhamba
kodwa kumele sikhumbule ukuthi usuku ilona olubekwe kuqala kunendlela yokuhamba. So indlela yokuhamba isondezwa ukufika kwesikhathi. So namhlanje bazwana, namhlanje sisemvule sivuselelweni kaMdunjana. Wethu ugulile noma akagulanga, namhlanje vuselelweni sazi umfihlo wakhe. Njengoba ngisho ngithi wethu ugulile noma akagulanga, wethu ungenile esibhedlela noma akangenanga, kodwa namhlanje sihlangene ngaye ngoba isikhathi sifike kuqala kunendlela yakhe yokuhamba. So siduduzana ngalokho ukuthi bese kuyisikhathi esasimisiweyo ukuba uyohamba ngaso. Kovele kwasondela sona, sasesisondeza nendlela yokuhamba kwakhe. Ingakho silaba sana ebusuku sihlangene ngalensizwa. It is because kusuke kwafika isikhathi sayo. Isikhathi sayo sasondeza indlela yokuhamba. Basho ukuthi vele uzelo wesifazane. Manje bezelo wesifazane imihla yakhe mifishane bazalwane. Indithi imfishane athi gqwele ukuyalusa. Athi njengembali. Imbali ethi iyaqhakaza bese futhi masinyane besiyabuna. Alibonge igama lenkosi. So uba njalo uchaza yona imihla injalo. Ithi sathozela ukuthi nangevela ibe masinyane futhi ibibuna lemihla. Abese yasithela umuntu. Ngoba inkinga usalo wesifazane. Manje lento yokusalo wesifazane imenza imihla yakhe ibe mfishane. Ngoba ongasalo wesifazane uyena kuphela onemihla engekho mfishane. Ngiyamthemba uJesu 100% God. 100% man. Kodwa imihla wayifeyisa. Ngoba uJesu uzeze emhlabeni. Wazalwa wesifazane. Wangaphunyuka emhlabeni. uNkulunkulu angaphunyuka emhlabeni. Ngoba la ekhona ukuzelwa wesifazane. Imihla yakhe ifishane. Futhi icela ukuyalusa. Ngikhumbula imihla kaJesu enokuyalusa ongakanani. Igcwele ukuyalusa. Wayelandelela izinto azenzayo. Engalandelela lokho ayikho. Elandelela lokho akwenzayo. Ngoba imihla igcwele ukuyalusa. Abamthanda bamthandela isinkwa, abaphesona izolo. Kuze kumele abahlalise phansi. Athi hayi la nodla inyama yami. Aphuza igazi lami. Unokuphila okuphakathi. Bakhala bathi ngeke. Ubani lo sasidla inyama yomuntu ngoba it is forbidden ukuthi umuntu angadla inyama yomuntu. Aphuza igazi lomuntu. Basuka bahamba wabuza abasele wathi andithandi nani ukubalandela. Wakhala uPeter wathi ngingama singasuka kuwe asazi soya kubani. Kwasazi soya kubani ngoba kasho ukuthi soyapi. Wathi sisoya kubani ngoba lento itholakala emntwini uKristu Jesu ayitholakala endaweni. Ingakho inkolo yamaKristu yakhelwe emntwini hayi endaweni. Shiyelwe impambanweni zomgaqo aphenduka umuntu empambanweni zomgaqo ahlangane nenkosi itherenthe iphele indaba yakhe. Kodwa kuba into esendaweni ngabe uyathathwa aletha kuleyo ndawo azoyivuma khona inkosi. Kwaca ukuthi le nto ivunywe emntwini hayi endaweni. Wathi uPeter masuka buka soba nenkinga ngoba le nto ikuwe ayikho endaweni ikwena. So thina la uyakhona ubona sila kuwena ingoba le nto ikuwe ayikho endaweni. Laba basuke la batshela kule ndawo lo ufika kuyona khona into ozofika uyenze. Bona bakulandelela into oyenze endaweni kanti sikulandelela ukuthi ukuphila kukuwe. So imihla leyo uJesu abhekana nayo egcwele ukuyalusa. Imihla kaJesu eyayigcwele ukuyalusa. Siphuma kule mpela viki nje bafowethu igcwele ukuyalusa. Yazi yambeka esiphambanweni ukufa kwehlazo. Ngoba imihla kufishane ayibi nje mfishane kuphela kodwa igcwele ukuyalusa. Kwakhala omunye umfundisi wathi kuza ngimsola uNkulunkulu mangizwe indaba kaMdunjana ngoba manje sithatha amakhosikazi sazowahluphekisa ngenxa yevangeli. Kodwa ukuthi baqala ukukhanya bese kuvele enqunywe imihla. Uthi kuthi angithi inkosi ngeke ngathi awenzi kahle kodwa phinde nabuye athi ngingazelo wesifazane manje imihla yethu mifishane. Akushiwa ukuthi iyonqunywa masuphumelele noma iyonqunywa ungakaphumeleli.
ayihambi nestatus yona mfishane. Omunye ufisa umshado kodwa inganqunywa engafikanga kuwo. Omunye ufuna ukusebenza inganqunywa engakaze uthola umsebenzi ngoba mfishane. Ayilawulwa ukuthi unani mfishane. Ingakho masinqunywa ukuthi unoJesu noma unaye iyanqunywa. Iyakuthi bengizothi mina awuphile njengomuntu owaziyo ukuthi nginesikhathi esincane. Awuphile njengomuntu owaziyo ukuthi isikhathi sami engathi usuyazazi ukuthi zinikwe yiphi inamba ithuka isele. Uphile njengomuntu ongathi useyazi ngoba usuyazi ukuthi yona kodwa mfishane. Mfishane. Into ebuhlungu ngayo ayihloniphi planning yakho. Masinqunyiwe inqunyiwe. Ukuthi uplan ukuthi in the next 10 years ukwenzani. Ayihloniphi yonke leyo nto. Mayinqunyiwe inqunyiwe. Alibonke igama lenkosi. Njengoba mfishane ayihloniphi njengoba imfishane. Ayihloniphi ukuthi yini osayibekele yona. Yini osayibeke lingakanani ibanga osayibekele lo. Omunye uzasho ukuthi amkhulu ngakafiki kuwena. Phela thina siyohamba sese safika kuwena. Safike ngeke ngifike kuwena. Ngifike ngithathe leminyaka yakho. Ngize ngifike kule minyaka yakho. Kodwa akugarantiwe. Akugarantiwe. Mifishane mihla. So live like it. Phila njengomuntu owaziyo ukuthi imihla yami mifishane. Angisondelane nento ezobithemba kamzukwane nqunqa. Angisondelane nento ezobithemba. Mayithi uyithembe ngathi uNkulunkulu. Uma imihla yakhe imfishane ingena uNkulunkulu awunalo ithemba. Ngcono usondeze ithemba. Yabona mase urealize ukuthi okay bengiyitshela ukuthi kusazoba nayo imihla kodwa ngathi hayi lento fanele ibe reminder. Ukuhamba kaMthunjane kule age akuyona. Kumele ibe reminder abazalwane bami ukuthi mfishane ngempela imihla. So nalowo obhekile njengamanje nawe phila njengomuntu osazi ukuthi mfishane ngempela imihla. Ake ngisondele eduze kwenkosi. Inkosi engenamihla. Ke ngiphile nayo njengethemba lami ukuze makufika lesisikhathi simfice kunani ithemba. Basani ithemba lilingana nokukholwa. Isinonym yokukholwa. Yabona nje trust, believe, depend, count on. Abazalwane labo bafeyili. Manje obethi kuyini ithemba? Ufana nokuthi uzonqikaphi onqikela imihla engena nkulunkulu. Ngoba manje mase udependele kuleyo nto kusho ukuthi wena usungenawo amandla kodwa uthembe lowo namandla. So nje bomthemba lo namandla unqike kuye. Ithi mayifika lemihla ungasabalazi. Kube lula ukuthi inkosi uma kunguwe osungbiza ngiyeza ngisondela. Lento bazwane wathi uPaul ukufa kimi inzuzo ukuphila uKristu. Siyaba? So ukufa makuyigain ngizama ukuveza ifeeling esinayo ngokuhlukana nomuntu. Lo hambayo mehamba kazizwa nje ngathi more especially kuKristu. Nginayo into esho njalo. Akafili nje ngathi. Thina kubhlungu ngoba kusuke kukwahlukana. Kodwa kuyena ngathi kumnandi ngoba kusuke kushiya ikhaya. Ngisho kumuntu okuKristu. Lamazwi Paul angikhumbuza leyo nto ukuthi esingakusho thina ngapha kungefana nokungashiwo sethatha indlela. Ngoba sethatha indlela angaba nokuthi igain le ngoba ngekhaya. Kodwa sele akhala athi kwahlukana lokho. Bengakathandi kwahlukana nomfowethu. But ke kuye asazi ukuthini kena. Ngoba akufana lokho kusho ukuthini. Uthini obuhlungu bokwahlukana kodwa kuyinzuzo ngoba ukuhlangana nenkosi yamakhosi. Bazwane simla ekhaya. Simla ekhaya. Simla ekhaya kaMthunjane namhlanje. Simla ekhaya kaMthunjane namhlanje.
Statement lesithando esingasabisi. Kodwa statement esiyiqiniso. Simla ekhaya la kaMdunjana. Ngothula umfowethu. Mhlambe kusasa kuzobe kumiwe kaDlamini eHammerstein. Sekushiya ukuthi ube khona. Sibeke umfowethu. Ngithi yabona ngoba imihla mifishane ayinasilinga niso. Mase sekufika ukuphela kwayo iyaphela. Ayinayo imesi ukuthi hayi washumayele emlindelweni. Ayinayo imesi. Mayisiphelile iphelile. Ngoba mfishane. But nansi into engisho. Umuntu ola akazenzele ifavor. Asondelane nenkosi. Asondelane nenkosi. Mndeni wakithi masisondelane nenkosi. Ubunhlalo Zulu Nhlalotho useyile naye uyofaka igeja lapha. Usentabeni. Engathi uthuli beseyifakile insele seyiphosile inselelo. Wadonselwa lapha entabeni eUPI. Naye uyahlola. Uhlola imibhalo. Ulandela inyathelweni zamfowabo. Nomfowabo olandela inyathelweni zekhehla. Alibonke igama lenkosi. Bengizothi kodwa thina sonke mntu nasekhaya. Sonke masisondelane nenkosi. Ukuze imihla mayifika yenza into enjengale. Kuba ukuthi sinalo ithemba. Kuba ukuthi sinalo ithemba. Ingakufiki ukude nenkosi. Ngoba kuba unqunywa kwemihla ukude nenkosi. Kuba unqunywa kwemihla ukude nenkosi. Ngoba uyongena endaweni uNkulunkulu ayenzayo yokuveza ipunishment yakhe kulabo abantwana bongalaleli. Isihogo. Because isihogo yindawo kaNkulunkulu engcwele. Ngizophinda ngenza ngephutha. Isihogo yindawo kaNkulunkulu engcwele. Isihogo sikaSathane. Babazalwane. Once uSathane waba nendawo, then uSathane is a creator. Then uSathane is equal to God. Usenendawo ayibusayo. Isihogo yindawo kaNkulunkulu futhi engcwele. Angenza ngiphutha ngiyaphinda abafundisi. Yindawo kaNkulunkulu engcwele. There is no space esikhona uNkulunkulu angekho kusona. uNkulunkulu usezindaweni zonke. Ngisho mina lo eBhayibheli angisho lo mhlambe simcabangayo. Kodwa lo eBhayibheli useyindaweni zonke. Kusho ukuthi esihogweni uma washunyayisa ukuthi into ebuhlungu ungabikho kaNkulunkulu, kumele aphenduke washo njalo ngoba isihogo indawo kaNkulunkulu. Waze wakhala wabhala ihubo wathi mangabalekela ubukho bakhe ngazi ngashona. Phezulu ezulwini ukhona. Ngisho endaweni abafileyo wena ukhona. Mase endaweni abafileyo how much more isihogo? Because isihogo si reveal the wrath of God. Ila kuzo reveal kuzombulwa khona ulaka likaNkulunkulu elibhekise kuyisitha kanye nabo bonke abantwana bongalaleli. Manje babo yaSathane usa wena ungazakhela indawo yokuphanisha wena. Cha isihogo saSathane asithi uyasona. Bazali ngasa didwa ilento sayinanga ayifunda le nto emncaneni. Yale ndoda ephatha imfolo. Enomsila. Enezimpondo. Futhi la ikhona kunamalangabi. Ngithi yabona. Ngakhula ngazi ukuthi uSathane usesihogweni. Isihogo esika Sathane. Kanti ngiyalahlekela ukuthi ayikho indawo ekhona existayo. Uma isihogo exista, that means indawo kaNkulunkulu. Eyani eyokubonakala isula likaNkulunkulu. Ngoba ila izophoswa khona. Echibini nomlilo ovuthayo. Ila izophoswa khona. Ephoso bani yilongo umnini walendawo. Esemphanisha nabo bonke abantwana bongalaleli. Manje ngakuthi mina sondelana nenkosi manje ukuze ingathi mayinqunywa imihla yakho uzithola usendaweni kaNkulunkulu hayi yokuveza uthando ngoba isiphambano esokuveza uthando likaNkulunkulu. Phela mawubuka isiphambano it expresses the love of God. Mawusibuka ngoba ila khona wonke ila khona uNkulunkulu eveze khona makuthiwa walithanda izwe kangaka kushiwo ini
ubheka isiphambano ubone uthando lukaNkulunkulu kuze kuthi wonke umuntu ongakaze athandwe athi kodwa mayebheka isiphambano eze ukuthi yazi mani ngithandwa umuntu onothando lwaneleyo olungenamkhawulo uthothi abanye bayakunika lona baphinde balithathe kodwa mawubheka isiphambano uzwe kugcwala ukuthi ukhona ongithandayo. So bonke abasondele kuye ba-experience lolo thando kodwa bonke abaphambana naye bazo-experience ulaka lwakhe. Imihla emfishane kodwa iphilwe uNkulunkulu eseduze. Iphilwe uNkulunkulu eseduze. Ungenzi noma kanjani engathi imihla ikalo wena futhi inqunywe wena. Phila impilo yakho njengokwazi ukuthi angiyazi yonqunywa nini kodwa engikwazi umfishane. So ngiphila sengathi kwakusasa ingase inqunywe. Ukugijima engazi ukuthi uyazi kwakusasa ingase inqunywe ngoba ngifishane imihla yoselo ngosifazana. Ake sishaye izandla kakhulu egameni likaJesu. Ake sishaye izandla kakhulu. Haleluya, haleluya, haleluya. Siyabonga kakhulu izwi lenkosi kubaba umfundisi uDlamini egameni likaJesu. Ke abakholwa nguye. Khanyiso kwe ngoba imihla yomuntu ozolwe ngosifazana ifishana. Amen. Kithi bonke abakholwa nguye ukhanyiso kwenangabona Khanyiso kwelanga. Hey baba uDlamini yazi mawahliko uyapha ku verse number 14 azathi uma umuntu lona efa kungabuye uphinda phile na athi mina bengiya kulinda zonke insuku zomshika kwami kuze kufika usuku lokwamuka kwami. Amen. Angisose ngahlukana ngithanda chalo nosothandana naye khona lena ayangisose ngahlukana Jesus Ngizonikeza nje ubaba umfundisi uGigaba